Durban Network sisakhona ke la kudala khona kwi-launch ye-MK lakho njengamanje ngino advocate, right? Advocate 2 now. Wow. Yes. Imapha ama-advices ngokomthetho knowing very well ukuthi i-formation ye-MK lakho iyini ongabanika wona ngakwezomthetho ukuthi babhekane nawo in future time. Ngingabaluleka ngokuthi bawuhloniphe umthetho nokuthi baziphathe kahle ama-procedure and the laws of the Republic of South Africa, especially section 23 we-Constitution, u-Act 108 of 1996, iwona onika ongumgogodla wezabasebenzi noma we-labor. Sibheke ne-Labour Relations Act ikhona imithetho eminingi ephathelene nokusingatha and the representation of abasebenzi, even Employment Equity Act. Mase sibheka no section 35 wawo u-Act 106 of 1996, i-Constitution ekhuluma nge-representation ethi unalo ilungelo lokuthi ube represented baba. U-President we-MK lakho ukuthintile ukuthi kwezinye zengxenye zokusebenza kwabo kuyenzeka ukuthi kuphuleke umthetho ngokuthi nabo babuka ukuthi kwakade kuphuleke umthetho ukuthi kwakhiwe lowo mthetho. Wena njenganomuntu uzona who's form of their legal team ikhona into iphethe ozokwazi ukulwa ngayo ngento nawe that you know very well ukuthi iyaphula umthetho. Ake sithi-ke thina njengabameli njengo-advocate la kuphule khona umthetho ila sifika khona sifike siwulungise nange singathi uphule umthetho sesufika-ke sikhulumisane nalabo bantu and make good bese siyakulungisa lokho kungalungile, kepha nje kuhle ukuphatha kahle umthetho kanye nokuhlonipha futhi. Yebo. Mhlawumpe izokwazi ukuthrive ngokubuka kwakho i-MK lakho siyazi ukuthi sikwi-political landscape la enabantu who are opportunists mengabe kunephutha elikhona bazokuhlasela bakubheshe ngalo. Ngingathi ngilibona likhona kakhulu isasasa ngoba abaphathi balo babantu abaqotho futhi abazimisele ngokusiza izwe lase-South Africa njengokukhipha kwamade nje ama-illegal immigrants, abantu abangekho emthethweni. Uma ngapho ungekho emthethweni ezweni lethu kumele uhambe ngoba i-Immigration Act 13 ka-2002 section 9 iyasho kakhulu ukuthi uma ngabe uyi-illegal foreign ungenawo amaphepha ukuthi ube le-South Africa awudingakali, njengoba usufohlile awusekho amalungelo osungaba nawo. Angeke wavula i-tuck shop, ngeke wavula amabhizinisi ngoba ukuze wenze lezi zitolo lezi nawo yonke imisebenzi ozayenza kumele ukuthi ubike ko-SARS nakumasipala uzobika kanjani ungenawo amaphepha. Futhi i-Immigration Act 13 ka-2003 iyasho ukuthi umuntu kumele mangabe ezofika izwe kufanele angene emasangweni afanele abese efake isicelo sokuthi ufuna uku-aplayela ukuthi lento kuthiwa umsila wengo afake isicelo. Kepha-ke uma ngabe isicelo sithi bamnikeza umsila wengo i-asylum seeker bese ithi ikunikeza inyanga eziyisithupha, emva kwey'nyanga eziyisithupha hamba uphindele ezweni lakho. Uma ngabe usaqhubeka nokuhlala ezweni lethu seyiphelile se-expayile, abantu abaningi-ke abayizifeki baphethe la maphepha lawo ase-expayile awasasebenzi sebeneqhalaqhala. Ngakho sekuwumsebenzi wethu-ke kanye nomsebenzi amaphoyisa ukuthi babophe labo bantu isigebengu leso uboshwa icala le-criminal offence elithi contravention of section 13 ka-2002. Lo muntu sefanele ukuthi aboshwe lo muntu bese boshiwe aphinsele ezweni lakupho. Advocates njengoba aluda nje ukuthi ukuba khona komuntu la ongenawo amaphepha kubugebengu kukodwa kusho ukuthini ngohulumeni wethu wase-South Africa ukuthi uhlala isikhathi eside kangaka engasukumi kukhona iy'gebengu ey'thatha amathuba omsebenzi abantu bale-South Africa who are legal here. Ake siphindeke usungikhombozele uma ngabe ungekho emthethweni lelizwe lethu awuvumelekile futhi ukusebenza la, nomqashi futhi oqashile usewenza iphutha kahle kahle fanele niboshwe nobabili. Asithi siyaboshwa isifiki esingekho emthethweni naye lo mqashi futhi naye aboshwe ngoba baphula icala. Uhulumeni wethu usenzele phansi kakhulu sinje sikule nkinga le
nguye uma ngabe engakwazanga ukuthi yena abophile abantu lapho, kanti umthetho umile ukuthi labo bantu loba ababoshwe baphindisele emuva bese bephindele semuva futhi baphindisele emazweni akubo. Ngakho-ke uhulumeni kumele ukuthi abhukule ukuthi athathe labantu abahambise. Ngesimese sikhuluma ngalabo bantu sikhuluma ngama-illegal foreigners. Bancane kakhulu abantu abanawo amaphepha okubale ezweni lakithi. Abaningi abanawo amaphepha, baphethe amaphepha ase-expire. Yibona-ke sebesinika inkinga ngoba abakwazeke labantu ukuthi bathiseke batholeke. Menze icala sekuphelile nje futhi bayalona izwe badayisa izidakamizwa benza lokhu batshontsha nabantu, human trafficking kuningi kakhulu. Ngakho sekumele ukuthi siphumeni inqina sonke sibhukule silwele izwe lethu liyahamba izwe lethu. Yebo. Advocate, siyabonga isikhathi sakho. Ngiyabonga mama.